Uyazama xabale ingubo ibhobe eminyango libhokile akukho umuntu ongasasi musa sekhaya vele imfihlo ngesenayo sisaphenduka umungu endaweni indaba emihla nemihla sisomule thinje ngeintethe umama usayiduduza ngokuthi umdala ukhona kodwa mina ngiyabona kudlala umkhuleko ezama ukuthumela enkosini weyimbandazela nje oh Nkosi ubusika sekusondele umzima kenyukela noma muthi angiyibambe iqine esikoleni vele iphaphe lenkulumo into engesenayo mina sengamkela isimo sasekhaya akusenani ngoba vele sengizotigula maqede ngakhela umama isithipthim somuzi njengakamakhelwane noma khelele kuthiwa ngifana naye mina nginendaba mina ngeke ngimlahle uma wami ngimlahlela umuntu owangilahla ngeke ngimlahlela imali mina ngizolinda uma wami angazi isiqiniso ngesibongo sami lungile imali neqiniso mina ngeke ngimlwise uyazi nethuleleni uyazi nomlando neqiniso ubalungile nsele enquthu ndindindi isigodi Newland Baba bona yo